Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizobaphethe uZanele bringing Uvela. Let's get into it. Sanibona igama lami uZanele. Ngize kwi-show ngenxa ukuthi ngizokhala ngomuntu engizwana naye ohambile uthwasa maye ethwasa wabuya nezinto ezi-wrong. Wabuya nabomantindane so ngithola nama-miscarriage ngifuna uku-understand ukuthi why. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngizobaphethe uZanele bringing umuntu wakhe Uvela. Right? Ngiright wena ukuthi njalo. Ngimnandi. Yini ngathi ujabulile? Uthi nje ngisengivele ngamangala nje kube isigameko bengasilindele. Oh, okay. Uyamazi lo muntu enginaye la? Ngimazi impela nje wakwami lona. Oh, okay. Onhlala nonke? Sineminyaka nje sinayo. Ngeke ngathi ukuhamba ngiyakulungisa into zesintu njengoba sengibuya nje manje. Kodwa sineminyaka nowakwami. Oh, okay. Nabantwana? Libe kuyazameka ndoda yamadoda kodwa awubuye kushabalale futhi singazi ukuthi kwenze njani asethembe nje ukuthi njengoba sengibuyile khona kungazameka asasi. Okay. How many years teacher la nomuntu wakho? Iminyaka Thandana konje nishadile? Useganile futhi. Iminyaka manje semini. Okay. Semini sibe Ngihamba kahle. Ngasho ngithi kuhamba kahle kodwa inkinga isekuthenini la khona mase kumele kutholakala ingane vele kube inhlanga imuka nomoya. Okay. Awuthukanga ama-camera akuzise kuma-camera yonke lento le. Njengoba ngisho nje ngithi dadewethu kaBaba. Isicishe yaphuma ngenhliziyo ngimangala ukuthi akwenziwani. Oh, okay. Awumazisanga ukuthi uzomletha kule show? Cha. Uvele wamthatha nje kuphela weze naye? Kahle nje. Oh, okay. So igama le show it's Save My Relationship, ne? It's a show about inkinga zabantu kuma relationship wabo. So if maybe abana muntu ozobamamela, we are there to just listen to inkinga zabo. Hence you guys are here. You Save My Relationship. So umuntu wakho there's something afuna ukutshela yona. Angazi ayithanda into yakhona, there's something emhluphayo kahle kahle. Afuna ukuzokutshela ngayo. Hawu. Emhlupho. Akeze nodaba ngizozana endlebe ndoda yamadoda asizi ukuthi yini lemhluphayo mama. Okay, asimamele ke. You can tell umuntu wakho ukuthi umletheleni. Ungasondela umuzwe. Vela. Ngizibize i-show lana ngwanyakhala. Kulesi sikhathi esiswanile sesiganile sisonke angikwazi ukuthola abantwana. Zonke iziso engibanazo ziyachitheka. So manya emntwini kutholakala ukuthi nje wena bohambe uyothwasa awubuyanga sowubuya wedwa. Ubuye sowubuya nabantu abancane ekuyibona azidle iziso za abantwana bami. So mina ngifuna uunderstand ngakuwena ukuthi kuyiqiniso nalokho. Habe. Nansi imhloli ngehlela. Kodwa nawe uyenza kanjani kodwa wemazethe ukuthi ungavela uhambe emntwini nje ungazange ungitshene usuyofuna ukwazi. Kanti uZamani angithi ubufanele kabe usikhulumile kuqala. Angithi mangikhuluma nawe baba mvele ngibona ukuthi indaba yami uyithatha indiva ayizwisisi. Yize ngishaya indiva mngami kodwa bekufanele ngikwazi lokho. Kanti phela angithi la semdibi munye kulento. Ngoma lokho usungitshela kona ayikuyinsambatheka kumina. Noma ngathi asimdibi munye. Inhliziyo yami ebantwaneni bami laba bachithekile usukunami ipeneni yakhona nwangiswe ngingedwa. Manje wazi kanjani ukuthi uye inkinga yalento le yenza? Usuke engekho angithi mina wangikhuluma uvele ube ngathi yangena izule kuyena. Ayizwa akazwa next. So yini ekwenza ukuthi ube sure ukuthi okay uyubhudi into zakhe? La sengigcina khona emntwini ukuthi ngizama uku-understand ukuthi abantwana bami badliwayo. Nawe ugcina waye emntwini? Yeah. Oh. Hey yabona leyo muntu wena mfowethu. Manga ngubuze nje wemazethe yawo. Sinqanda mathe sami ngizwe kahle ukungitshele ngizwe kahle. Ungayenza kanjani phela lento ngoba mangake ngithi mina akunjalo ayikho nje leyo nto leyo lo muntu uyasiqhathi sefuna ukuchithela umshado. Into ongayithini? Kodwa egcineni baba indlela ozambaza zaziwa wena usuke ngingekho mina. Ngisho njalo ngqo. Nokho noma kuyothwasa bongitshelile kodwa ekuhambeni kwentwaso yakho ngisuke ngingekho. Kona ukuhamba ngothwasa wena mfowethu ngihambile ngawuthwasa. Yonke into ngayenza. Kodwa yabona lolu daba eseza ngalo cha
angilizwa kahle alinambitheki ngoba mina njengoba ngisho manje ukuthi lo muntu ahambile wayobona yena kuyenzeka izinto mfethu umuntu evele nje egagula into angayazi mangaka ngithi mina ayikho leyo nto uzothini yena. Okay, mongangichazisela ke ukuthi ngoba wena uthi ayikho ingane zami zidliwa yini kangaka. Yini kumele kube ulusizi kumina? Washo ngihlaba ngamagama mngami. Kona akumnandi sesikodwa phela nami ngisazama ukuthi njengoba ngomuntu wesintu njengoba bengibuka uthwaza nami ngisazama ukuthi ke ngibheke lapha ngikhulume nogogo sibone ukuthi kwenziwa yini mhlawumbe khona ikhambe singabuya nalo. Akucabangi lokho wena? Noma ngathiwa uhambile uthwasa wahlanganisa amakhambi kwabona apho umuntu ohlahlube umuntu ohlala naye endlini ngoba kumele uhlahlube ngaphandle. Angithi phela lapho sengisho ukuthini sike sicele nakubo basinike umhlahlandlela ukuthi kuphi la singabheka khona siyofuna usizo. Hayi lento sivele. Lento le uyaqala ukuyizwa ngayo usisi? Ngiqala nqa. Akaze akutshele ngayo? Hayi lutho. Anikaze nikhulume le ndaba le ukuthi kwenzeka into esona so. Asikhulumi kakhulu ngoba isikhathi esiningi usichitha estradini. Okay, so khona manje uthola le opportunity to ukuthi mangamthe ukuthi manje sisi siyachithe kuzongikhapha esibhedlela dani uqedile. Akabuza ukuthi sicithwa yini kwenzakalani. Ukuthi alandelele ukuthi why kwenzeka lento izisu ziphuma akalandeleli. Awukaze uzibuze le ukuthi kwenzakalani ngezisu. Kona ngeke ngiyibuze ndoda amadoda kodwa angithi phela angeke ngivele ngigagamele nje bese ngithi mama akuwukuthi cha kusamele nami ngithi kuyihlela into ngibone ngicabe kahle indlela mawuzoyihamba indlela mfowethu uqala ngawo kuyicenta awuvele ungene nje ehlathini so bengisalinda ukuthi ngibone kahle ukuthi izinto zimi ngomumo yini singakwazi ukuthi ukhona la kusingabheka khona manje akuphathi kabi ukuthi umuntu wakho izisu zakhe asihlali akakhona ukubamba isisu. Akona kumnandi indoda amathatha kungiphatha kabi. Akazuzibuza ukuthi mhlambe yilento wayenza noma angazi kunento enibambile. Mathatha. Kodwa usho ukuthi besingeke sakhuluma lento usuza nabantu besho ngoba manje yabona isimo sibucayi phela ma. Khona izinto engeke savele sadalula lento. Ubantu. Azuze ngibiza abantu besho ngwanya kwazi ukuthi awuhlaliseke. Awuhlala endlini. Bengazi ukuthi mangibiza bona ubozozugijima ngithi ufuna ukwazi ukuthi kahle kahle yini lo bizelwa yona. Wana manje kulesiso enginaso manje angisathembi ukuthi naso sizohlala the way ezinye eziphume ngakhona. Awukhulelwe? Ngikhulelwe already. Nakulwa ngisathembi. Mathatha. Awungayilaya. Manje uyayiphika le ndaba le noma kunento enzile into afuna ukuyazi usisi. Ngoba yena athi bamtshela ukuthi uze nezinye izinto okungamelanga uze nazo. Kulo muntu aye kuya mbona. Mathatha. Ngathi kuthanda ukubanzinyana ndoda amadoda amasengeza ukuthi usezethwele futhi kusho ukuthi inhlekelele isazophinda futhi kungigile lokho. Kodwa mazethu uyazi ezinye izinto bekumele lento angeke ngifuna ngiyidalule nje. Emashowini nje kanjalo nje awukahle bazothina abantu ngami nawe awusakuboni lokho ukuthi ngathi kuzokonakala. Kodwa manje isikhathi abantu angisenandaba naso mina into esengifuna sengifuna uqinisa nje kuphela. Ngase ngisabela nalengane engiyithwele. Yabona la ndoda amadoda njoba ngichaza ngithi ngeke ngaya nyokwenza into zesintu ngiyothwasa ngakwenza konke mfowethu. Uyazi mase ngamadoda umuza uvelume kuba khona intonyana okuzenze njengendoda kona kunjalo ngeke ngathi ukuphambuka nje mfowethu nami ngithi ngizama ukuthi nje angiqinise ikhaya kube nesisekelo. Also uyayivuma lento akhuluma ngayo sisi? Lento ukuthi uze nezinye izinto ezingaziwa ukuthi kwenzakalani. Yabona ukungazi mfowethu kufana nokungaboni nami bengizama ukuthi ngizama ukuthi ukuthi sindlondlobale la ekhaya nathi. Kwasho ukuthi hayi ucama ugeje umgodi. Nawe wena mawufuna sidlondlobale bowufuna ukuthi yonke into izoyenziwa ngemali. Oqala mina nawe mangizwana nawe sasingazwananga ngemali. Indaba yethu sayithatha phansi kungena imali so manje kumele uzohamba uyolanda ngezinto ukuthi ube nemali. Hayi kona iqinisa impela mkami lelo lishoyo elingephikise futhi manje inkinga angibeke nje lento ibe sobala mfowethu ngilenzile iphutha. Ngilenzile iphutha ake ngibe indoda nami ngiphumele obala. Manje abakutshelanga ukuthi lento oyenzayo inga affecta umuntu wakho noma inga affecta umndeni wakho
ngoba manje naye into yakhona umuntu wakhe akasacontrol abantwana. Kona bafo kuba khona bakutshena kona kodwa ngeke bakutshena konke. Usisa amcazelanga ukuthi kunento abangitshele yona ukuthi kuzenzeka into esona so. Awukodwa ndoda amadoda nje bangichaza ngayibeka kanjani kumkami into efana le ngoba phela imfihlo bengithi ngenza nje mina ubudoda ukuthi ngazi ukuthi umuzi ube nesisekelo mfowethu. Akusinto yesinto engavele nje uyibeke Kodwa manje baba. uyakwazi ukuthatha isigqobo ukuthi ukwazi ukufihla kodwa izinto hlezi sizikhuluma ndawonye. Asikaze saba namfihlo phakathi kwami nawe. Kuza kanjani le ifihlo? Ifihla njani lena? Eish bantu. Uma unganginika ithuba nje ngichaze mhlambe khona isisombululo singaphuma naso. Esiphi isombululo? Ngithi bososithathile isigqebo. Uzithathele isigqebo phela ungafakanga mina. Kona kunjalo mkami kodwa ayidle ishiyele ngoba naku nami sengiyayilahla ngoba ngiyavuma ngithi angiphumele obala unginike ithuba ngichaze lento indlela enzeke ngayo nami. Awuchaze ke ngizwe ukuthi indaba iza kanjani. Iza kanje nako indaba Mazethe bantu awungafaka mina njobe ngiyothwaza ngithwasile kahle ngakwenza kahle konke manje kwasho ukuthi uyazi sibuye sixoxe khona lapha ekuthwaseni sihlanganisa amakhanda amasihlangene singamathwasa kwaba khona abangiqobelela ukuthi hayi nangu utweba benotwinki bafo mawuphethe bona wethwele bona hayi ziyatetema konke mfowethu hayi kumi ngomumo ngase nami ke ngiyaheheya ke mfowethu ngase ngithatha ke mfowethu nami lokho kuncane kwabafana kanti ngiyifaka ogibeni njengoba isimo sesimanzolo zesinye mama ubathatha labafana bakho ubathatha ukuthi bazokwenzelana njengoba ngeke ngachaza mama nalento uthi bazoyenza imali le abazoyenza ngiboni next man bebezokwenzelana angithi phela into ayiveli nje kuvele ukuthi nje awuma kuzovele yonke into nje ukuthi nje nabantu babhekile okay fine lo kwesinako wona awoneli ngakho lo kwesinako awoneli ngakho ukuzama njengendoda phela ubusabheka okunye egcineni kwamanje ukuthi kuzama eze wendoda mina nawe sibambisana unganaka ukuthi uyindoda kumele izame ngaphezulu komunye so lo kwesinako wena awoneli yiko na benganela kodwa bengithi mngami so manje wakhetha ukuthi unyusa amasokisi wena wahamba wangeqa wazithathela izinqumo ungakhulumanga nami angithi phela njengenhloko yomuzi mngami khona engizokwenza ngeke ngakubika ubone ngoba izinto sezenzeka angikwaleli wena uyinhloko yomuzi mina ngiyintamo umuzi ngithi la kumele sibonisane khona kunjani so manje why singakwazi ukubonisana ukwazi ukuthathela isigqebo wani la mngami nami ngisuke ngaba nobula ngiyetshela ukuthi ngenza umsiza kanti sengiyufaka otakweni okay lobula ke bakho lezi ngane zami ziphelelaphi ke zona dadwethu kababa Makutshele ngendaba yengane ukuthi angeke usabe nomntana futhi ngikwazi kahle lokho ngoba kuthiwe nje hayi izoshaya kwasana ngulindele manje uyazi